egameni lenkosi yabo Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga ke bazalwane uhambe nathi baze wafika nathi bazalwane kuleli khaya eseshilo umshumayikazi bazalwane ukuthi ibikhona eminye imizi kodwa bazalwane kube kuhle uNkulunkulu ukuthi uqoqwe leli khaya. Mama njengoba sewushilo walanda ngempela khona unjalo. Mama sithole uJesu wasifundisa mama. Ivangeli mama awugcini ngokholwa ukuthi ngikhethe uJesu. Awugcini lapho futhi awugcini ngokukhetha uJesu. Ukhetha uJesu bese uvuma izono. Futhi awugcini evumeni izono. Mase uvuma izono uyafundiswa amandla kaNkulunkulu, amandla kaJesu ukuthi uJesu uphila kanjani nawe mawususindisiwe. Ukuthi njengoba usumkhethile nje usuthi uyalishiya izwe lomhlaba usuthatha isiphambano uyamlandela uJesu ukuthi manje sekufanele uphile kanjani. Mangabe mama usewuthathe lo Jesu uthathe umdali wento zonke athi ezwini lakhe wayekhona eqaleni ngakasekelwa ngisho umhlaba yayikhona le ndodana kaNkulunkulu. Amen. Manje into enibulalayo nina amakholwa ukugwala. Into enibulalayo nina amakholwa uvalo. Ukuthi ungesaba nje impela intuthu nje abantu bakaNkulunkulu beyijungisela. Manga kubasele stofu sakho njengoba nje kubanda namhlanje usibasele stofu sakho manga ke shunguze lentuthu la endlini usungasaba uthi manimi ngakuye yini enganithinta. Masuthatha uJesu bantu abami uthatha isiqalo nesiphetho ngoba yena mawumthatha ungena ahlalela kuwe abusela kuwe. Labantu nje abakhona la kufanele wena engabe bayakhothamela ngoJesu wakho. Amen. Njengoba esho uDuteronomy 28 athi umulalela nokulalela izwi lamina Jehova athi izizwe zonke ziyokhothamela. Izizwe ngabe zikushayela indisheni. Esikoleni la ukhona ngabe wena awuyena umsila ngabe wena uyinhloko. Ngabe ula eduze ka principal noma ngabe ufundisa usaphe uprincipal abantu lapha esikolweni bonke ngabe kuthi maye nenkinga azocela usizo ukuthi nginenkinga ngilalanga namhlanje ebusuku memu ngenze njani. Nayi ingane yayisebenza ePick n Pay incane abafazi abadala abadivorsayo babeza kuyo bethi nombulelo senze njani angilalanga ebusuku indoda ibingalele ekhaya engazi lutho ngomshado kodwa ngoba kufeze kokwezwi lenkosi ukuthi izizwe zonke ziyocela usizo kuwe. Nini ngingangase bakholwa ngoba nincoma imkhuleko kodwa imkhuleko yenu ayinampumelelo. Eyonto njani wena umsebenzi wakho laba bantu laba wena impela osemsebenzini omkhulu kabi ukuba ngabe laba bantu laba uyabakhulekela futhi ubakhulekele uNkulunkulu abone ungenansolo kubo ngoba noma ungabathandazela kodwa mawunebala lokuthi hayi kusho njengoba beshungisa nje bashungisela wena ungene ngani wena eshungisela kwakho noma ngaze achele isikhova sakhona size ngapha siyoyindizela nje awunamsebenzi wena nento zala emhlabeni ngoba wena awuyena wala emhlabeni wena ungumhambi wena awunamsebenzi wena ngoba wena ugadwe ihlo lasezulwini lomlilo awunandaba nje manje nisuke nigaxe intweni eningangene kuzo ngenxa ukuthi niyabhubha ngenxa ukuthi niswela ulwazi. Labantu laba abantu bakaNkulunkulu kufanele ngabe ubathanda ngenhliziyo yakho yonke. Ibona abantu ke labo ngabe ubathanda ukudlula umzalwane ngoba bathandiswa yena uthi inkosi yami bayabhubha mayishunqisa nje lapha wena kuvuka izulu kuwe ukuthi inkosi Jesu nange seshunqisa kwenza ukuthi akazi baba udukile inkosi Jesu mbuyise baba wethu engcwele mbuyise Jesu mthinte baba mshaye ngonyazi lwezulu baba njengoba washaya uApostoli Paul ubakhulekela ukuthi baphenduke msulibala ukuthi baloya wena ngoba wena uloyeki basuthatha uJesu awuloyeki asimazi lo Jesu enimthathile nisaba nje intuthu asimazi ukuthi yena uyimuthi
lo wenza ukuthi amakhola sabi intuthu impela intuthu ismoke ikhola salali nje intuthu uJesu la uJesu phana isibindi mntanami basusidlilele singwa mntanami unyathela la kunganyathelwa khona Ayasipanga umgwaqo. Yebo. yaba ubaphuthana ngena ngashunqa kakhulu ungena uthi awusithandwa hawu mntakwethu ngizokubingelela njengane kama uyazi hayi mhlambe ngicishe lo guest lapha ekhaya wena unalutho olungenza ithi babe komakhelwane njengoba lithi thanda umakhelwane wabo lathi ngithande ngoba emuhle hey phela mntanga baba ngizelana ngoba mina ngisindisiwe lithi izwi lenkosi ngithanda umakhelwane awukho ugesi ukhona kuwe athi ukhona uthi ayawubeke mntanga baba ithi ungene ngalesikhathi futhi ngempela kushunqa Jesus. awubeke ithi mntanga baba siphuze hambani ngani niyothenga ingwa sihle ngani ube nendlela labantu yokubaletha kuJesu uyomthinta lonto ukuthi inkosi yami ubona bedlala ngawe nje lento zabo ziyabatshela ukuthi uyabenyanya ngoba bayakuloya ziyabatshela ukuthi uyamloya futhi uyaloyeka ngoba ngale nkathi uthi bayakuloya nawe uyaloyeka ngale nkathi uthi abakuloyi awuloyeki Amen. zithintana lapho lezi zindaba Amen. zithintana lapho nje ngoba wena umfanekiso kaNkulunkulu konke okukhulumayo wena uyakudala Amen. konke okukhulumayo wena uyakudala yebo nje Amen. ukholwa nje impela ukholwa umzalwane ungaloywa iti indayela iti ijoko Nkosi yami. iti ijoko lengiphuze kusene imintamba ijoko ingabhikeza iti yangu ijoko indaleni ijoko futhi labantu ngiyabathanda basebenzisa futhi izinto esizaziyo ngabe uyakhala ukuba umthakathi mayithakatha uthakatha ngento ongayazi uyithakathela impepho ngiyayazi mina le emahlathini uyithathela ngehlahla ngiyazazi uyithakathela ngenyoka ngiyazi ngosi Amen. uyithakathela imfene ngiyazi kahle ngangile nje liphalele ngangiyibuka zigijima la ehlahleni inkawu ngiyayazi manje yena ngangikhalisa ukuthi bangithakatha ngani ngoba yonke into futhi lemfene le idalwe yilokimi lenkawu le idalwe yilokimi uyena uNkulunkulu owadala nalempepho wayinika nephungu ukuthi inuke kanje manje ngihlushwe yini ayikho inyanga yakadala impepho yayinika leli phunga ayikho bayithathele nje izinto ezidalwe ubaba wami bayithathelwe izinto nje ezidalwe inkosi yami bayithathele into zakithi manje mina ngihlushwe yini mabethatha into zakithi ayikho into engakuloya uma unoJesu ayikho into engamelana nawe uma unoJesu mntanami thatha ivangeli ulandele manje thina sokutshela mntanami uze le eOrange Farm sike sikuzilise nje ukudla mhlambe 2 days bese sithi vuka uye kuso leso sikole leso Yeah. sinomesi thina lana obesexoshiwe esikoleni exoshwe principal engamfuni noma mbone sahamba wathi wasibiza wathi asize sizokhulela esikoleni kodwa manje kwatholakala ukuthi asumukelwe ngoba siza ngayi othisha bonke bamnyanya no principal uyamnyanya Angeke phela kulonke. wenza iplan wathi angifike ekseni u7 usishayelele sasambe nani u7 ashayelele savuka ubusuku siyakhona wathi asofika esicele kuprincipal ukuthi sicela ukuzothandaza wafika uprincipal asimaza principal wasisayinela ngaya kuye ngathi principal bantu ngathi mntanami kubeke ukuthi sokhuleka leso wathi ngijahe meeting ngabe ngishilo ukuthi nizoza manje isikhathi nje esho ngo7 ekseni ngijahe meeting kwabeke kwamina ukuthi mina ku security ngicela itoilet ngathi ngeke ngibuyele ekhaya ngabashiya ngaphandle labe emgwaqeni emotweni ngathi ngeke ngibuyele ekhaya ngathi kwe security lephi toilet wathi nale ngaphakathi mama ngangena etoilet ngathi inkosi sengifikile ngegama lakho ngathi ngizobulala bonkotikolo jabo sesikole ngoba banenhliziyo ezimbi befundile banezinto abayinikiwe Yebo, kunjalo. Thakathi. ukuthi ngempela ungathi uthisha
uzofundisa izingane zabantu kodwa uhamba nehulukuqu lenyoka ngoba ufuna ukuthi wena bakuzwe. Kanti izwi lenkosi lithi uma ulalela nokulalela izwi lami uthi izizwe zonke ziyokushayela indesheni. Oprincipali ngabe balalela izwi kaJehova bakhothanyelwe, ama manager ngabalalela izwi kaJehova akhothanyelwe, opresident ngabe balalela izwi kaJehova bakhothanyelwe. Ngangena ngakhuleka toilet saqede saphuma sahamba. Wafika lapha ekhaya sethi hey uprincipal usho ukhulume yonke into wathi ngikunyanya njena ubani bethi ngawethi khona lena ko school department wabuya iphepha selithi akaxoshwa la usekuleso sikole namanje. Yesabeka. Usekuleso sikole namanje. Hallelujah. I'm sure futhi yamanga mhlambe kuyo wakuletha lakithi. I'm sure uyamazi. Usekuleso sikole namanje usafundisa. Kunzima. Yebo ndenjani? Amen. Manje mina ngikufunayo manje ngifuna abantu abaseyikoleni abawothisha abazokhetha uJesu bagcina imiyalo kaJesu baphathe ezikoleni bephethe ngegama likaJesu. Ngoba umntaka bakuyasho ukuthi uyathandaza kodwa lo mthandazo akwakho awenzi lutho ngoba naba baqhubeka nobubi. Naba baqhubeka nemikunuka iclass lakho ngoba ngathethe uyafika nje lelo class lakhe ethi uthela lezo ichitho zamakhakha anuka eclassini lakho afike segcwele ekamereni lakhe. Amen. MawunoJesu. Amen. Athi uyangena nje emontweni yakhe awafice lamakhakha kade wathele eclassini awathole emontweni yakhe. Jesus. Isizombonisa ingahla ngathi ukuthi mina ngiyinyanga enkulu ogama layo linguJesu. Amen. Abuye ze kuwe azothi wenza ngani? Hey, uJesu. Uthi uJesu nomveza nini uJesu niqhaqhazela nomveza nini uJesu ni nengebhe nomveza nini? Jesus. Mina nje akekho umuntu ongithinta bayazi ngaze ngakhuleka ngathandaza ngathi inkosi musubabulala ngoba ifana ngithinte nje umuntu afe. Ngathi inkosi ngiyakucela ngoba uNkulunkulu nolaka mangabe bethinta wena ehleli kuwe ngoba basuke bethinta yena. Amen. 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 Manje amakhola namhlanje ayangidida kakhulu. Bafika lapha ekhaya ngisuke ngicasuke yize ukuthi ngiyacasuka ngize ngijuluka ngithi usindisiwe ungangitsheli mina ukuthi usindisiwe. Unenkinga unestress unamathatha kodwa usindisiwe. Akithi sigingelo Calvary. Unendawo wena lamathatha owadingela khona. Manje waye segcwele la kuwe. Funeka ngithathe insindiso abantu abami eyeqiniso ezonwela. Lapho singazombona ngamehlo kodwa simbona ngemsebenzi. Amen. Nithathe yona uqobo ngempela yona uqobo. Engabhangwa. Akabhangwa nalutho. Akabhangwa novalo nokwesaba. Akabhangwa namaphilisi. Akabhangwa nje. Akabhangwa. Sivulizwe lapha ku Isaiah. Ake siqale kuJoshua qala. Siqale kuJoshua. Joshua 1. Inyange kulikhona la Ogama linguJesu. Ongempela inyange kulikhona la ogama linguJesu. Funda Joshua 1 verse 12. Babona amandla akho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Banakho Nkosi uJesu ncekaza ngisimile phakathi kwethu Nkosi uJesu. Khuluma mlomo ungathathi imanga Nkosi uJesu. Wehle Nkosi ukhuluma ubhodle kunyema yezulu. Silamulele uNkulunkulu nezonke izipho emoyeni ezikamoya ngegama lenkosi uJesu Kristu Nazaretha. Amen. Amen. So funda kuJoshua chapter 1 soqala ku verse 12. Ihloko sithi isiyalezo sika Joshua ukuba izizwe zasempumalanga zisize ukunqoba izwe elingasentshonalanga kweJordan. 12. UJoshua wakhuluma kuba kwaRubeni. Funda ku
1 verse 8. Soqala verse 8. Ithi lencwadi yomthetho mayingasuka emlomeni wakho, kepha wozindla ngayo imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshiwe kuyo, ngokuba lapho kuyakuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Amen. Amen. Ayikho uJesu into ayifuna kumuntu. Usuhluleka nje ukudlinza ngaye. Esikhundleni sokubudlinza ngoJesu naye impepho iyashunqa. Esikhundleni sokubudlinza ngoJesu nalitiye. Uzodlinza nini ngaye? Ngoba uthi imini nobusuku udodlinza ngalencwadi yalomthetho. Masu ususidlile lesinkwe singuJesu. Awusakhona ukudlinza nangani ngoba usudlinza ngemisebenzi yakhe oyibona kuwe. Amen. Udlinza ngemisebenzi yakhe oyibona kuwe. Yeah. Njalo ukhohlwa nokuthi ayikho impuphu la ekhaya, ukhohlwa nokuthi awukho ushukela la ekhaya ngoba wena nje uhlala unemagnet yasezulwini. Uhlala ubabaza imangaliso. Babuye bona self. Mabe ngakabuyi umntana ambangene la ekhaya bezokushayela indesheni bethi hayi uJesu wakuyaphila. Awukathathi yena. Yeah. Awukathathi yena. Wenza ngani? Usabuzwe esikoleni mawungena kuthiwa mema usitshele wenza ngani. Yeah. Sinomema uthina la ufundisa njengawe futhi umema ubani? Mamhani. Umamhali fundisa njengawe leya mama leyo. Ngeke umbone nokuthi uthisha. Ungamangani. Ufundisa njengawe naye. Kodwa uprincipal uphila ngaye. Manje inkinga nje uprincipal ubiza yena. Jesus. Ingane egula esikolweni isiwe office kubiza umamhali ezoyibeka izandla. Jesus. Oh Jesu. Ayisiwe esibhedlela nabazali bayazi. Kuthi mayigula esemsebenzini kuthi uyagula ingane akathi umemhali akekho yini. Umemhali akekho yini akayikhulekele. Amen. Kuzokwaziwa nini lokho? Kuzokwaziwa nini? Lolo faka amakaka la eklasini lakho uyotshela abantu ukuthi yena ingamthinda kathintwa. Hey, Mayisebuyele kuye mina kwaphela isikhathi mama sokuthi ngikhulekele ngithi amadimona wabuyele kwalasha wabe ngithi abuyele kuye ukuze abantu bake bezwe ukuthi likhinya kanjani lelidimona lethile. Amen. Mina senga noma ngabe ke yisona nkosami usengithethelela usomandla ezweni. Mina into eyenzeka kimi ngisha ngibuyisele umnikazi. Sekwaphela lokho engangikusho ukuthi aliye kwalasha liyosha. Ngithi aliye kwalasha liyosha mhlambe lingashi libuye libuye. Ngithi akeliye make naye kumnikazi akasophinda lethe. Asindile. Ngoba uzwile limkhinya makadethela izongikhinya. Uzwile ukuthi kanti kunje. Silibuyisela kuye. Lawo ama-toilet lawo afaka kuye namhlanje. Namhlanje. Akasiyonke isikhiye futhi aphinda atshonke. Kuthiwe yini khathazwa yini? Yini ekhathaza sesikisi isikhiye. Oh, Jesus. Udlale naye. Bayabuke lento le kuwena ngaphakathi yekhiye ivele nala eframe. Kunjalo Jesu. Lolu sizo lwesikhiye sisikisiwe luvele nala ebusweni. Oh, uSujesu. Nenkazimulo kaNkulunkulu ayikwazi nokusebenza kuwe. Umntwana kaNkulunkulu othula imithwalo bambone eqhamuka kuvela inkazimulo la ukuthi la ngaphakathi akananiksi akathwelele. Siyamloya nje nokuthi kodwa nje bakubona kahle uqhamuka ngakusasa ukuthi hey amakaka asebenzile ke namhlanje. Naku uyabona nje Yathithibala. Athithibala amakaka bazokuloya ngamakaka ukholwa bazokaka bengakake etoilet bakakele ebhakedeni baqede bawazowathela kuwe umzalwane uphula usizwe. Hey, ngoba hey ngaganga. Hey Jesu. Ngoba abantu bayaganga la ngaphandle batshelwa yibo ogobela la. Batshelwa yibo mngcobo yahlehla. Batshelwa yibo bani ngoba yibo laba banika abantu amakaka. Yibo laba banika amakaka omkhulu. Yibo laba banika okhehlelezi. Yibo laba bathatha imali qede banika abantu amakaka. Hey, ibona impela. Yibo. Ane umevelo ngabasaka. Yibo. Usakontinua. Impilo ayibeke. Awungena nje ungena kunuka. Ke. Ngena nje kunokuthi ngegama likaJesu uthi ngizwile. Uthi kufanele uzwe bese wenza. Uthi ngizwile. Hey. Uthi ngicela Nkosi kubuyele kuye bese ebuye ezoxolisa bese ngiyamtshela ngegama lakhe. Amen. Njani phela.
futhi akubuyela kuyo uMabalengwe mangabe mnika amakaka akubuyela kuze kuyobuyela kaMabalengwe athi uyangena enjumbeni yakhe ayithola into kamakaka Amen. Unjalo. ngoba bayingabuyeli kuyo lokhani kabantu naye akakezwe ukuthi lento inuka kanjani angene embhedeni ebedroom kaMabalengwe kunuke asidlali manje Igama la Jesu. Igama lika Jesu. uthe uJesu kimi manje wathi sesifikile isikhathi sokuba kwazeke ukuthi ngindodana kaNkulunkulu ezonke manje ngeke ngadlala mina ngiyabonga uNkulunkulu ngoba ngisabi nokufa mabe nginika ukufa sikhulile nazo ngazana mabe nginika ukufa mina i-aeroplane bangithengela ithikithi Amen. mabe nginika ukufa mina bangithengela ithikithi ngijabula kabi Tepisi, mababe yitepisi. Gibele wena ukhamba. ngihambe mina ngehlisa Amen. mabe ngibopha banginika inkonzo enkulu kabi mina ngingaboshwa nje mina manje ngizomunye nje ethi yena ethi hey ejele kunzima uthi ufika nje abafazi bawesifazane bathi unuka indoda bathi unuka indoda bathi wozala bathi wena unuka indoda wozala uthi bagile yonke imikhuba mina ngathi ngena nje kungena ingilosi iqala ngoba fika sebehleli phansi ngoba fika sebengihlangabeza ngeculo lithi aka hlulwano utho Jesu aka hlulwano utho aka hlulwano utho Jesu aka hlulwano yofana noDaniela eyathi insizwa sengena emphandweni weingonyama yayifica ingonyama zithi akekho ofana nawe zithi akekho njengawe Jesu wayifica uDaniela seyishumayela wayifica zimisimisela zibhekise phezulu zithandaza zithi ingcwele Yebo. Unjalo. yathi ifika insizwa yoDaniela yamangala ilindelele ukuthi izoqhothozela izodliwa kodwa yayifika bashaya umnqamlezo neingonyama oDaniel kuhlatshelelwa lapha emgodini ehlabelela nezingonyama emdumisa uNkulunkulu manje yini ozoyesaba imphoyinti phepho Oh Jesu. funda Siqhubeke verse 9. Ithi angikuyanile na qina uma isibindi ungesabi ungabi naluvalo ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe noma phi lapho yakho. bengithi ngisazofunda amanye amavesi Amen. sengiqedile Amen. Hallelujah. ngiyaplan impela ngizofunda cha sengiqedile Amen. uthi nawe Now we are. noma phila ukhona uthi nawe Amen. utshela indoda enguJoshua ukuthi Joshua manje ungesabi lutho into ebulala usenikhona nikhuluma ngelimi nisho photolithi catalytic uvalo into enayo ngoba ninovalo noma nje unqenqethelwa izinyo unqamela ukuyolikhipha izinyo kaNkulunkulu ukunoma ulithandazele lithule uyalikhipha ngenxa yokuthi unovalo Amen. alikhishwa izinyo umzalwane Njalo. alikhishwa nje izinyo umzalwane thandaza mophethwe izinyo thandaza thina yonke into sibhilive emthandazweni umthandazo futhi ongcwele esivume izono hayi lo mthandazo okhona mina ngazi ukuthi umuntu angazabhalanse ngomthandazo yini ngoba nonondindwa mayondinda uyathandaza athi inkosi ngiyacela ngingatholi ukufa lapho ringagwazi oringenzile ngisho umthakathe eyogibela umshanelo athi ngingabanjwa ngisho yontshontsha iginsa liyobulala umuntu kuyathandaza lithi mangaboshwa ngiyacela Nkosi afele umuntu kodwa ngingaboshwa manje ngeke uzuze ubhalanse ngomthandazo ngoba uSathana uyathandaza Amen. Wazo. uthandaza ubusuku nemini uSathana ngoba vele uSathana lezinto esiyizo thina into zakubo Amen. ukuzila ukudla uyakwazi okwakubo ukuthandaza uyakwazi okwakubo ukuhlabelela uyakwazi okwakubo ukushuma ukufunda iBhayibheli uyakwazi okwakubo intanga yazi uSathane ukuvuma isono ngoba mawuvuma isono uyamceba
Wabe uvuma isona ukuthi usengicabangise kanje njengoba usho nje ukuthi kuke kuvuka ukuthi ungababingelela ukuthi hayi angisafuni. Asikho isidingo sokuthi lonto uzoyikhuluma wedwa la. Fanele uze la kimi. Mama Ntekwane ngithe ngidlula kalo mama lona inhliziyo yathi qifi. Vele kufanele umuntu. Fanele nje. Ucabanga ukuthi yena sezobingelelwa yini njalo nginqenqana. Nankaze ngiyocela ishukela kwakhe. Cha ukuthi sengizole ngambingelela nje mina. Mbingelela mina. After that usucabangela lokho usumdlulile uMongcwele abeke ithasha kodwa ngabe umbingeleli. Amen. Sakufanele wenze njalo. Musuyigwinya lonto. Fanele uze uvuma isono. Sokuthi ngicela inkosi ngithethelele. Ngimdlulile ngempela namhlanje angambingelela futhi noma umbingelela ugcina icala ngiyambingelela nje ngoba izwi lithi kodwa ngaphakathi buka nje mbingelela mbingelela ukuvuma ngapha wenza okwezwi kaNkulunkulu elithi thanda umakhelwane wakho manje thanda umakhelwane lisuke lithi kusuke naphakathi ekujuleni kwenhliziyo uzobabona mama wami uzobabona mina ngakhile lapha mina ngakhile angazi usuke sekwenza njani banginyanye izithulele uyababona futhi gogo bangibiza ugogo ke kodwa la ku YouTube bayala ukuthi ngibiza ugogo mina akekho umuntu ongangibiza ugogo eOrifam wonke umuntu gogo magogo lesikile magogo usenenkinga kodwa okusala bayazi ukuthi inkinga yabo iphela Amen. kubuye nami enhlizweni yami ukuthi hayibo lo muntu iminyaka engaka kade engangikhulumisi bekwenze njani ngihambe ngenhlambulweni ngithi sengithe ngimsiza umuntu ngimsiza anamanje nje siza labatshawulayo bafuna ukusizwa anginalutho sengathi ngane basiza bashayela yini abantu kuwe bezofuna usizo bazolufuna usizo kumuntu ongcwele abazulufuna usizo enyokeni emalini yenyoka abazufuna impuphu emalini empuphini ezalwa nyoka bazofuna jabula mabezofuna usizo kuba ngoba mayipheka umdoko ngale mpuphu ayicele kuwe izokwenza something kuye ngoba ingcwele lempuphu uthe ezwini lakhe konke okuphethe ngezandla zakho uthi uyokungcwelisa Amen. Oh Jesus. Sisela ke siyayifuna lenkonzo yakhe ukuba uthisha usithumile uNkulunkulu manje uthi asingene ezikoleni siyothandazela imoya yamadevil amasatanisi. Amen. So ngena kanjani wena ubesaba ngoba wena ngabe uyasho manje uthi hayi cha uNkulunkulu uthe oh mama Ntekwane beze la bezokhulekela yonke imoya la manje ngoba niyabesaba nizokwenza kanje. Amen basafa. Amen. Uthi qina Joshua uthi umisibindi uthi ungesabi uthi nginawe mhlanje ukhetha uJesu uthi ngiyakhetha Jesu uthunyelwa mama ingilosi special ngoba uyazi uNkulunkulu ukuthi nje usumkhethile nje uSathane uzoqhumba phansi. Amen. Uthunyelwa ingilosi special ezokugada Jesus. manje abantu abakwazi lo hlabelele isithando sami hlabelele zungezele kulelele jalidi mayiye fuqu usho ukakhulu kanti kancane yini umemeze zungeza lekhaya lakho Hey Jesus. uthe inkosi yami uthi kumnandi ukho uthe inkosi ngikaze ngikubone okusho uthi ngempela Nkosi wena uyinqanawe ikho konke ukhuluma la ibaleni balalele hayi ukuthi yozuyenza balalele uyothi mayingenzeki lento yakhe athi kodwa ngimzwile mina ngimzwile kodwa hayi lo mama lo hayi cha bahlangane mama bahlangane ngawe bazoke baqale bahlangane ngawe bengakufuni ngempela kodwa ukhona oyedwa uyothi madoda asimlandeleni. Amen. Asimlandeleni ngoba njengoba nje manje kunjena nje enhlizweni yakho mabe ngangena nje manje bethi siyakulandela uyofika uthini enkonzweni uyofika ufakaza uthini uyothi nampa kodwa bekade ngiyisola impepho yabo uyothi ngoba kufanele uthi nampa bayazi nabo bambonile uJesu ngimphila bambonile uJesu ngihambiso kwakhe beyilifu lofakazi bengihaqile kodwa bambonile uJesu. Amen. Yilokho siswami sizokuphi ikhali mntakwethu yikho lokho uNkulunkulu akufunayo emhlabeni ukuthi singamaKristu siphane ikhali zibhlungu zona mina ngiyiginqa kabuhlungu ngiyiginqa kanzima nje hayi zona ngiyiginqa kabuhlungu ikhali
nawe uyibambisisa nginqa ngabe imnandi kubo yeah uyithatha bafika lapha ekhaya umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngithethelele izono kodwa Nkosi yami inenkinga ngithi thula ngoba khona manje abantu emhlabeni ngabe bayakholwa ngabe bayasindiswa bavinjwe yini maKristu enkholwa nini einkinga amen bathi abantu sizoyapi ngoba nabo kanje baze bayodla petrol abantu baze bayophuza bayodla otshana abantu ngoba kukhona bezoya khona ngoba namaKristu nawo athwele ngineyinkinga khala nezwe ngineyinkinga ingane zami ziyagula ingane zami zukuthi la ephezulu lakhe yena athi ngiyobusisa nje inzalo yakho ngabe umhlaba wonke uyakholwa kuba ingane zamaKristu zonke azibhemi inyawuphi njengoba uNkulunkulu eshilo athi yokubusisa ngisho inzalo yethu inzalo uyayibusisa uNkulunkulu noma ngabe abakholwa akathi yobabusisa ngoba bekholwa Amen. noma ngabe baphuza utshwala bayadakwa lobo utshwala ngaba kubenzi lutho ungumama wena wesililo yebo vulela ingane zakho wena uphethe umavula kuvaliwe amen Jesus abaKristu amaningi afika lapha ngibatshela ukuthi niyesihogweni nivutha ngoba yinini enivimba abantu ukuthi bangakholwa yebo babona kufana yinini enivimba abantu ukuthi bangakholwa nijika niyoshaya amalayini emakliniki nabo kodwa benithi uJesu uyaphilisa amen manifa leli ivangeli ningalitshalanga ngisho enganeni zenu Jesus ngoba ingane yakhe ayimazi ukuthi uJesu uyasindisa ayimazi uJesu ukuthi uyazenza izinto ayazi isitifiketi ngesesesa agcwala uthuli kodwa lo mama uthandaza azakhihliza amagwili Jesus yini eyenza lokho akungakuthi abakholwa abantu bayakholwa abantu kunezinto uyabona nje into ezincane nje umuntu azenzayo amen ezincane nje acabanga ukuthi nje ngoba ngenza lokhu akusona isono kwakuhla nje ingulube nje kwakuhla nje ingulube nje umzalwane ingulube ingcolisa umthandazo wakho udla ingulube into engcolile uqeda ukhipha umthandazo futhi kulomlomo thina uMongcwele wasifundisa wathi ningayidli ingulube wasifundisa uMongcwele wathi ningadli ngisho ibhuruvosi leli ithumbu leli elifaka inyama le wathi lo mntwana wengulube kade ngidayisa inyama ke ngiyithenga le eFernegel bengizibona ngempela ekseni ngo8 nayi itruck igcwela ingulube ezincane zigcwele etruckini uma ngabe ukuthi kuzobulawa into eqeda kuzalwa zigcwele zigcwele zithe kuncane kungaka kuzonquma kufuna kwaleli ithumbu utshele mina uyahlofoza mzalwane uyahla angidli ingulube kodwa ibhuruvosi ithumbu lengulube uyalidla ithumbu ngulube ngethumbu lengulube mina kuzoza yonke inhlobo yepaloni sithandwa sami sitshela imfihlo namhlanje yonke inhlobo kuthiwa nje upaloni uyizihleshezela nje lokuhleshezela okumnandi lokhu ibhokwe ngezwe ngomunye ugogo thina simtshela sithi ingulube hlathi chini bethuna imnandi ibhokwe wathi chini kodwa wathi ndiyekile ngoba ngifuna uThixo ndiyekile ibhokwe yonke noma bethe ya chicken kodwa ukuze ingaboli ukuze ibe soft inyama mangenalo ifutha lengulube iba umqo yabona umqwayiba ogaywayo awuningi ifutha lengulube ikuba brownish isteak mongasibeka la 2 days 3 days siyajika siba brown kodwa mongasibeka la usinimba amafutha engulube uthu siyohlala sinjalo mawungayigaya ichicken uyigaye uqede uthi wenza ilokhuzana wenza ipoloni izojika ibe brown kodwa mawuyifaka ingulube ingahlala ne 8 months ingahlala ne 10 months injalo nje njobe njalo sikhuluma thina ngento ezimnandi obacon into zabafundisi omathi masebezidla bezidle fork and knife
Sikhuluma ama-bacon thina. Ngangiyithanda ke. Phela ngangisebenza emakhishini. Wena mfondini, ngangiyithanda ke. Uyabona into engangiyithanda lapha i-bacon ne ledliwayo lesifikile manje sidliwa. Le namafutha amakhulu. I-Russian. Yo imnandi i-Russian. Imnandi i-Russian kodwa izokurashena na. Ngoba kuzothi usuyidlile uzobodla amafutha. Ubiciza amafutha, ubodla amafutha. Kodwa yeyi mawusayidla ithi imnandi lonto le. Kodwa safika kuJesu wathi uJesu qha. Sahlukana nento esiyithanda. Ingakho siyilento esiyona. Amen. Wathi umoya ngcwele cha dlanini. Wathi nayi fish, dlanini fish. Wathi dlanini nansi inkomo. Wathi dlanini nansi imvu. Yabona into enjalo. Wathi dlanini ojamu, o peanut butter. Ho. Yangizwa ukuthi ngidini. O peanut butter, o jamu. Ngamba nimuphi ujamu ngoba ngama high blood. Mina ngimudla nange spoon mina yakho. Ndoka sikhiphi. Apricot jam umnandi kabi. Amen bazalwane. Amen. Manje akukho bazalwane sikhathaza usithandwa sami sizoqinisa nje. Sizoqinisa siyaqinisana leqondleni ezihamba. Siqinisa ukuthi hey njengoba usuthatha uJesu nje usukholwa nasi ikhaya manje. Qala nje uthanda umakhelwane wakho. Qala nje uthanda bakhulekele laba bantu ngoba bathunjiwe bazokhululwa nguwe. uNkulunkulu ubeke ngokwazi la. Ubeke nenhloso la. Amen. Amen. Jesu lidwala la